ezinye zengqinamba ezikhona kuthe kuleminyaka mhlawumbe ngicabanga ukuthi isimthathu ngihlangane noDubai Intaba YaseDubai noma phumula ngihlangane naye ngiyacabanga mhlawumbe isu4 eminyaka o5 6 sindawo nike nafika naye kwamasho nizolontsha ehostel ngangisamfaka ngaleso sikhathi ngisathi bathi badezile ngangisamfaka kubantu ngamfika wayedlala uKhuzani wayese nengoma seyikhiphile ziningi yabo kunabanye abantu futhi ababemphethe ngaleso sikhathi leso ngafika mina ngafika ngamthatha ngamtholela indawo ukuhlala yabo ngamthengela impahla ngamthengela yonke into ayidingayo ngaleso sikhathi yize kwakunenhlupheko ngaso sona leso sikhathi leso ngiyaxolisa ukuthi ngisho kubantu kodwa abantu fanele balazi iqiniso ngamenzela zonke lezi zinto lezi enjalo sahlala sashaya ingoma ngase ngivele ngishaya hip hop ngishaya noCrazy kudala yabo so sathola strategy ukuthi umphusha wami ngamphusha kanjani yabo so ngihamba naye la ngihamba khona ngihamba naye ngizama ukusebenzisa igama lakhe noma ngabe kuthiwa nguphi la ngikhona ngilisebenzisa igama lakhe ngamfeature engomeni just ukuthi ngaleso sikhathi akwazi ukuthi avele phambi kwabantu angibhekele lutho angifuni ngisho nanesent uyazi naye ngaze ngithathe ngisho isent yakhe eyintweni bezenzeka ngani ngoba besakhanda lokho yabo kwakuthi ke leke ngehip hop nayo leke ngamaskandi kufanele sikusho lokho ukuthi kufanele ikwazi ukuyeka ukuthi uma ngabe unentombi noma unomngakho abantu bakwazi ukuhlonipha lokho umuntu engavele nje aqhamuke ngithi ngihamba nomngame acabanga ukuthi la ngingakwazi ukulunga gcina umuntu esezama ukugadla esenza zonke lezi zinto lezo le nto le iyabhora leyo nolokhu ukubhalelana lapho ko inbox ko Facebook Instagram uyashela mina njengobaba nje osekhulile ubhuti noma mhlambe yibunjwa ke nje eliqondile ngeke ngithole kulezinto ezinjalo but uma ngayithiwa njengamanje la ku Facebook abantu abaningi abangamantombazana abadlalwa abantu besifazana kuthiwa bayavezwa kuma inbox banibani bangaba baningi kakhulu abantu abangavela abenza inkohlakalo abadlala ngengalo zabantu noma abamosha imendo yabanye abantu so lento leyo ngiyacela abantu bakwazi ukuyiyeka ngoba lento yokusebenzisa udumo endaweni ewrong iyabhora so uphila kwami nalomfana agcina senza izinto ezikanjalo yabo so siqabane but ngakuvezi lokho ku Facebook asuwena lapha angivalele Instagram yami ngivalele ama Facebook ami yabo ukuvala kwami zonke lezo zinto lezo kwangiphatha kabi ngingamenza ngalutho yabo akuvale lokho ngiqale phansi qale last year mhlawumbe lingalo page lami njengamanje into engayiqala phansi yabo uyazi naye ngamtshela futhi ukuthi lento ayenza 1 2 3 kanje futhi mangabe phika nginama voice note akhe nginayo yonke into ngakuveza naphambi kwabantu kodwa kuwukuthi owami umqondo awufisi ukuthi mhlawumbe uhlambala zomunye umuntu kodwa ngiyafisa ukuthi kube isibonelo nakuyena emva kwalokho ahambe ayoshayela go ambitious yabo kwakuthi ke yabo sekwenzakala kanjena nami ke angazi ukuthi kwenzakala kanjani kuzoba abantu abafana njengoBig Zulu uBig Zulu inkabi yami mfowethu ngeke ngikwazi ukushintsha ngamanga but ngibafice bedlala futhi uKhuzani ngibafice bekhona but saba ngestrategy thina sokuthi sithi ngoba kukanje asenzeni ngenye indlela angibize engomeni yakho nami ngambiza kwayami sashaya ingoma kwaduma ngaleso sikhathi bengakaziwa bengihamba naye ngihambe ngishaya ingoma siperform kuyonke indawo siperform shaya ingoma kuyi meeting ngihambe naye sifike sikhulume nabantu ngibacela ukuthi abafike ngicela nilandele lo muntu kanje abama balandeli mhlawumbe nezithombe ikhona engakwazi ukuveza izinto ezikanjalo ku Facebook but egcineni kwagcina kuhamba kuba neside elirong lokuthi mhlawumbe mina ngiyabheda 1 2 mhlawumbe ngithanda ukuzenza indoda endala ekubeni kuba nazo lezo nkinga lezo ukuthi uma ngabe ngibona wena unananga uzanefa isoka lakho mina sengibona intombi yami wena uhamba nomunye umuntu so zonke lezi zinto lezo abantu abaningi kufanele bakwazi ukuthi bayiyeke izona nginenamba engiyithole la kumaskandi ukuthi omaskandi abayiyeke ukuhambe beshela nanoma ngabe kuthiwa ukuphi abayeke ukuhambe bhala la kuma inbox bahambe beshela ngoba mina akekho ngamazi bonke abaculi bakamaskandi ngiyacabanga ukuthi bambalwa kakhulu
ngisho engiphila nabo abanye ngishutha nabo abanye ngenza nabo ama-video kodwa ukuthi umqondo wabo ukhaliphile angihambe lokhu ngipepeza ngisho izinto eziningi but ngibona ukuthi sehlulekile lesingane ngoba ukuthi kufona shaya loudspeaker ngibe ngikurecord yabo ngelinye ilanga ukukhipha nje ngithi wena ungaze ungijwayela kabi yabo so mhlawumbe ke ngenxa ukuthi bona bayetshe bahlaniphile lezi zinto lezi kanjalo angifisi ukuthi ngigcine ngiveze kodwa nje omasikandi bebonke especially lento yangehlukanisa naleyo gang yonke ukuthi mhlawumbe umuntu uyahamba eMpumalanga mhlawumbe umama ushuthe isithombe ufake iBMW bese kufona umuntu uthi hawu uyayithanda iBMW yazi phela kunomngane wami onawo kakhulu ama BMW so ngiyafisa ukuhlangana naye yabo ukuthi kodwa lo muntu umngane wami okhombisa ukuthi lo muntu ungithathela phansi akangibona yabo angisho ukuthi ngiyabakaza nginami indoda nje eqondile ngqo yabo kodwa izinto ekanjalo ngiyafisa ukuthi abafowethu la kumasikandi bayiyeke ziyabhora ayidingeki ngani ngoba mina ngeke ngithole sengihubhana nomkakho nomkawala ukuthi ke vele ishimane lezi ayikaze yithatheke zonke yabo so ngesiqonde kweze kakhulu so ezinye ingqinamba engingabhekana nazo ke lezo emculweni bese kuba ezinye izingqinamba nje zokuthi kuke ngashaya ingoma ethi umshado yeJele yabo leyo ngoma leyo ingisusele kakhulu umsindo ngento engingayazi yabo so mina mangabe uNkosikazi ezoshaya ingoma ethi umshado yeJele mina bese umshado akusile iJele mina bese ngizoqhamuka ngithi umshado yeJele angiphikisani namuntu futhi angitshelanga umuntu ukuthi ngithatha ini kubani mina inhloso yami sikumasikandi sakha into eyaphambili yabo so abantu abaningi babona ngazi ukuthi vele ngisentweni ukuthi ngikopela ngithatha ingoma yomuntu kanti inhloso yami akusikho ukuthatha ingoma yomuntu inhloso yami ukucula into esemqondweni wami njengomuntu oseke wathatha izahluleka kuleyo ndawo kodwa ke ekhona omunye okhona kuleyo ndawo njengamanje yabo ukuthi ngiqondise nje ukuthi umshado yeJele hayi ukuthi ngilwisana nomuntu or nginenkinga nomuntu cha anginayo inkinga nomuntu kodwa inhloso yami eyi-1 ukuthi ngishaya ingoma kwangiphatha kabi ukuthi egcineni kwakhona uthi ukhuluma nomuntu omjwayele agcina umuntu akurecorda agcina umuntu into yakho uyibona kumabona kude into enjalo uma ngabe singabantu mina ngeke ngayithandi ngiqonda usho ukuthi indoda ngizokwenza ukuthi njengamanje ngokujabulela ukuthi kuphume eradioweni ngokujabulela mhlawumbe ukwaziwa abantu lokho kuyongijabulisa mina ngoba sibe sikhulumile kodwa mangabe kusasa ngizoqhamba mina sengizwakala lena ukuthi anginayo inhlebo yabo mhlawumbe kuba ngikhuluma into ebhedayo ngabe ngaba nenkinga ngoba ngitshelwa ngalutho mina into engangisho kwakuthi nje bafo yazi ngikhipha ingoma izolo but abantu sebeyifanisa nawe yabo so ngiyafisa ukuthi ungayithathi kabi leyo nto leyo ngoba ngiyibona lento iyaqhubeka nje iqhubeka kabi yabo so ngiyacela nje kuloso simo ukuthi kungabi into kanjalo ngoba uyazi naye ngangimela kakhulu ehlukanisa unyaka ngangivelile lapha ngishaya ivideo ngicela abantu ukuthi bavotele uMasikandi ngani ngoba singoMasikandi yebo ngingazwana nabanye abantu abaseceleni kodwa uMasikandi uMasikandi siyasikana yabo siyasikana so ngangicela abantu lapha ukuthi abantu abavotele uMasikandi sishaya ingoma nangampela wawina futhi ngaba happy futhi egcineni kuwena uMasikandi lo nami engwenzayo ukuthi ngizwana nobani kanjani ngiyakubona lokho but la ngikhona mina ngimaybe yabo angifuni ukuthi ngixamalaze mina nginabangani abaningi mhlawumbe abangani enginabo la kumculo abantu banokungibona ngihamba nabo yabo angitanti ukuthi ngisho lena ngimile la ngime khona ngenxa ukuthi ngiyazi ngifuna